yabo engisho ukuthi kunabantu ngempela namhlanje abanama date okunqunya unyawo abanama date okuhliza ukuthi abanama date ama date ayobabulala. Kunabantu namhlanje abanama date abayokuthi meye theater ngasangabuyi ozoqala athandazela ukuthi ngempela angena khona ngasangabuyi because ufusindisiwe akakwazi ukuya endaweni enenyanga phakathi. Kodwa manje njengoba ngiyibamba ngokwelokishi ngithi mina konke ukudla esikudlayo kwamaveji kuchelelwa ngamanzi angaphuzwa. Le moto eyozibona izibizayo lezi ezibizayo zigezwa ngamanzi angaphuzwa. Lawa aphuzayo amanzi likli the queen you can do ngawo agcina ngokupheka kuphela ngawo. Usuyaphuza mancane the reversed ilawa angaphuzo ilawa usizo kuwena.